Hello everyone, usuku lakho luhamba kahle. Namhlanje nginiphatheleke izindaba ezithinta abarepha okungu-Big Zulu kanye no-Cassper Nyovest. UCassper Nyovest-ke uzwakale eveza eyokuthi ufisa beno-Big Zulu bayozwana amandla eringini. Kodwa-ke uCassper Nyovest-ke ushawa ukuthi-ke le mpi yakhe-ke beno-Big Zulu idinga abaxhasi okuyikona ukuthi okwamanje abaxhasi akakabatholi. Esingazi-ke noma kuyogcina ngempela yini ebatholile abaxhasi ukuze sibone ngempela ukuthi ubani inkunzi phakathi kwakhe no-Big Zulu. Kodwa-ke izinkulumo zakhe uCassper Nyovest zikhombisa ukuthi unako ukumsaba uBig Zulu ngoba uzwakale ekhala ngokuthi uBig Zulu mkhulu kunaye. Asazi-ke noma-ke mekuliwa ngempela-ke kanti kusuke kukhawunta yini ukuthi umuntu omkhulu noma mncane ngomzimba. Thina nje sisifisa ukubona ngalolu suku ukuthi ngempela ubani oyoginqwa phansi ngoba phela ayikho lento ayishoyo ukuthi isisindo siyakhawunta ngoba kwesinye isikhathi ngempela ubona isidodla siginqwe isilenda. So lento ayishoyo uCassper Nyovest nje ayiwakhi neze umqondo, kodwa-ke kuyizinkomba zokuthi uyamsaba kahle kahle uBig Zulu. Asike sizweleke yena kuCassper Nyovest eyisholo yena ngomlomo wakhe ukuthi uBig Zulu mkhulu nanokuthi-ke ngempela udinga abaxhasi ukuze baqhubeke nempi yabo. Uma uthi uyaqala ukufika la, make sure ukuthi ushiya usubscribe-ile ukuze ungeke uzuphuthela amavidiyo afana nalawo ashone khona-ke. Yeah, that one is a long one. That one's a long one. But I want it to happen. But the numbers, the deals must make sense. Yeah, because it's dangerous. Yeah, no, I'm with you. I'm with you. Dangerous. He's a big guy, but yeah, I got you. Hopefully it happens this year. Okay everyone, sivala la ivideo namhlanje sibeka unqi. I really hope you enjoy the video namhlanje. If you enjoyed it, make sure to smash the like button, open the smash the subscribe button, and I will see you in the next video. Bye.